ukuprove ipoint lakhe ngami. Ya lokho ngeke nguvimbe ngoba nami obengihlule nami ngimhlule. Abo masimakana naye asimakani ngalula. First nje sithintana naye wathi hayi woza ndoda namhlanje usuku lakhe. Nami sengiyacabanga ukuthi hayi ke namhlanje shuthi ngiphuma nawo red card. Lento ayishoyo ngeke ngize ngivumelane naye. Ngoba nami ngiyayifuna lento ayifuna nami ngiyayifuna lento. Ngoba nami ngaze ngatshela uref ngathi ngithi abo ukudlala kanjani mina naye. Into impi yamadoda ke. Angiyawusidedele. Seventh. They are flying in the air and then he comes out and is having a problem in his head. We're thinking he's got concussion. We don't know if he's gonna be okay or not. Shuthi yena ngathi ewaphezulu kwami ibona ngathi ngiyaphuma. Abona ukuthi usekhululekile. Khona kwangavuma ukuthi ngibuye. Aba lapha kubuyanga kwaba right akudlaleka kahle. Kodwa ngoba ngathi wangibiza. Hayi uzobona ukuthi ngiyambalekela matho ngiyaphuma. Nami sengibela wethemba ukuthi hayi ngcono ngokuzayo hayi namhlanje. As you